Abafundi basola iziphathimandla zesikole ngokungathathi izinyathelo ukuphendula kulesi gameko. Bathi bafuna uthishanhloko wesikole akhonjwe indlela ngoba ubazi ngobudlobongela okuqhubeka esikoleni kepha wehluleka ukungenelela. Isigungu esengamele isikole sithi sikhathazekile ngalesi gameko. We were worried as governors. Besikhathazekile njengamalungu e-SGB ukuthi umfundi ulimele kanjani esikoleni ngoba sinabaqaphi esikoleni abaqapha zonke izingxenye zesikole. Ukulimala kwakhe esweni ngalendlela aze adinge ukuhlinzwa ngoba akekho noyedwa obonile uma kwenzeka lesigameko. Awona motho a boneng nna ngwana a wetliwa ke bana ba bangwe. Kunezinsolo zokuthi kunamaqembu esigelekeqe kulesikole nokuyimbangela izigameko zokuhlukumeza. Learners that are involved there by 5. Abafundi abathintekayo bahlanu. UMasiphenya noBaba uMbokota sithole ukuthi kunamaqembu emgulukudu lapha esikoleni ebesingazi ngawo. Yinto evele manje njengoba belwa. Kunamaqembu emgulukudu yamaZulu kanye namaTsonga. Oneli yamaTsonga. Umnyango wezemfundo eGauteng uthi amaphoyisa ayaphenya.